Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyambingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu akesikhuleke. Siyabonga baba wethu ongcwele. Siyabonga dwala lensindiso yethu. Siyabonga ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Sibonga Nkosi usuku osiphe lona. Sibonga izipho zonke zomusa osipha zona. Sibonga Nkosi isimo sezulu osinikeza sona. Nkulunkulu wethu sibonga ukunakekelwa nokunakekelwa kwendalo ngale ndlela. Ungibaba wethu impela uyabala nenwele zethu. Siyabonga baba wethu ongcwele nokuthola leli thuba lokukhuluma ngezwi lakho. Sisize-ke Nkosi uvule indlebe zethu zikamoya. Uvule ney'ngqondo zethu. Uhlanze imiqondo yethu. Ukube sikucabangayo kube yilokho kuyizwi lakho. Nezizindlo zethu Nkosi, nolimi lwethu, nezandla zethu ney'nyawo zethu. Sinikela konke kuwe. uJesu Kristu oyinkosi. Biyela izwi lakho-ke Nkosi manje. Umyalezo wakho uzokhuluma. uJesu Kristu oyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Hey bazalwane, umuntu uma evuka uqini sesavukanga ngekhorasi elithize. Siyambonga kodwa nakho uNkulunkulu usigcinile kwaze kwala. Sithi udumo nje kuye lumfanele nesibongo zingezakhe. Yena yedwa owembethe inkazimulo njengengubo, ozwi lakhe lingaguquki, umiyo njalo. Siyambonga-ke uNkulunkulu bazalwane nakulolu lusuku asiphe lona, whether injena nje kwezinye indawo kubi kodwa kwezinye indawo kuhle. Kuvuka nje izwi elisandokushiwo enkonzweni. Ngicabanga ukuthi ngeyangesonto, hhayi leli sisuka kulona, ukuthi ilanga mashisa umntwana kaNkulunkulu akalizwa njengoba belizwa abanye. Ngokunjalo ney'khukhula mayifika akwenzeki ukuthi kube worse kumntwana kaNkulunkulu, ngaphandle makuyicebo likaNkulunkulu, ngoba yena phela uyeyedwa okwazi ukunqanda nangenhlupheko. Bazalwane, sizofunda izwi ngaze ngikante. Izwi sizolifunda solithola encwadini kaJohane chapter 21. Ngiyafisa ukufunda wonke, ngiyafisa sihlale kuye, kodwa nginikezwe nje imeseji ethi ulandele uJesu. Landela uJesu yena yedwa. Ileyo meseji engiyinikeziwe. So sizoqala ukufunda kuverse 18 size sifike ku-22. Asifundeni-ke bancane. Ngiyaxolisa izwi lami namhlanje ngathi liyasha, ngazi noma liyasha yini. Asifundeni-ke bancane. Siqala kuverse 18. Ngiqinisile ngithi kuwe, usemusha wawugqoka uhambe lapho uthanda khona. Kepha nxa usumdala uyakwelula izandla zakho, omunye akugqokise akise lapho ungathandi khona. Kepha wakusho lokho ekhomba ukufa aza kumdumisa uNkulunkulu ngakho. Eseshilo lokho wathi, ngilandele. uPetru ephenduka wabona umfundi uJesu amthandayo elandela. Xolo. Oyena futhi owayencike esifubeni sakhe ekudleni, nowathi, Nkosi, ngubani oza kukukhaphela na? Kuthe uPetru embona lowo wathi kuJesu, Nkosi, kepha lona pho? uJesu wathi kuye, uma ngithanda ukuba hlale ngize ngifike, kuyini na? Wena landela mina. Siyabonga baba, izwi lakho lihle lethembekile. Khuluma ngalo, utheke libukhali njengenkembe esika nhlangothi zombili. Alenze-ke Nkosi umsebenzi ey'mpilweni zethu, Jesu Kristu inkosi. Amen. Kanti-ke izwi esizokhulumela phezu kwalo bazalwane namhlanje
uJesu la uyagcizelela ukuthi asimlandele. Ngithanda indlela akubeka ngayo, ikakhulukazi laphaya kuverse 22. Uthi uPetro esembuzile, uPetro ngiyafisa ngelinye ilanga ngesikhulume ngoPetro, kodwa-ke hayi namhlanje ngizothi nje ngaye ngiyathanda ukuthi uyaba nemibuzo futhi uyaba nempendulo. Esikoleni uma sifunda, umuntu ogeyina kakhulu yilo oba nemibuzo, kuthi mase kubuzwa imibuzo isidirectwe ngakuyena aphendule. Manje ngiyambheka nje uPetro elolo hlobo lwestudent. Waye uhlobo lwestudent uJesu ayithanda ukulisebenzisa because kwakuyistudent esivulelekile, kwakuyistudent esifundayo, esithandayo ukuba sazi, sithande futhi sikholwe futhi impendulo eqhamuka kuthisha waso. Uthi-ke uJesu uma singake sihlehle kancane sithola ingxoxo phakathi kaJesu noPetro, uJesu ebuza kuPetro ukuthi uyamthanda na, uPetro ephendula, uJesu emnikeza ama-instruction. Impendulo nempendulo kaPetro, uJesu mayembuza ukumthanda, iba ne-instruction. Ngizama ukuthola ukuthi ngizolithi yini instruction yesiZulu. Iba nento uJesu ayishoyo ukuthi akayenze uPetro. Uma ngabe uPetro uyafunda njalo uPetro, uthi-ke uJesu-ke akamlandele. Akaqali-ke uJesu ukuthi uPetro akamlandele. Nangesikhathi ebabiza, ebathola bedoba, bashiya konke bamlandela. Useyamtshela-ke manje ukuthi ngilandele. Emva kokuba embuza ukuthi uyamthanda na, wamthuma ukuthi akenzeni. Wamnikeza ama-instructions ukuthi akenzeni uma ngabe ukuthi uyamthanda ngempela. Esikhathini esiningi bazalwane sinokuthi sithi uJesu uyasithanda, sesihlabelele yebo uJesu uyangithanda, uyangithanda, incwadi isho njalo. Kodwa asikaze size sibheke ukuthi siyamthanda yini thina uJesu. Mhlambe sisho kalula ukuthi ngiyamthanda uJesu. Sithi we love you Lord, siyakuthanda Nkosi Jesu. Kodwa sibe mhlawumbe uJesu angasibuza nathi kuze kube kathathu, ngoba kusho ukuthi uthando alugcwali luthi zikithi. Ngoba mhlawumbe ekumthandeni kwethu uJesu sisenza izinto angayithandi. Mhlawumbe ekuhambeni kwethu sisenokungabaza. Mhlawumbe othandweni lwethu lukaJesu kuseneyimpawu kithina okungeyize zakhe. Mhlawumbe ohambeni lwethu asikakahlanganyeli naye ezinhluphekweni zakhe. Mhlawumbe ekuhambeni kwethu sisatamasa, kukhona lapho esho khona ukuthi izinyoni zineyidleke kodwa indodana yomuntu ayikho la izobeka khona ikhanda. So kusho ukuthi mhlawumbe kusekhona leyo gap kithina. uJesu uyabuza, namhlanje usabuza ukuthi uyangithanda na? Each time senze izinto siye sibheke uthando, silindele uthando lukaNkulunkulu, kodwa singalibuyiseli uthando lukaNkulunkulu. Mhlawumbe thina uJesu simthanda uma siseyinkingeni, uma kungahambi kahle empilweni zethu, bese singamthandi uma impilo zethu ihamba kahle, siqhubeke sijabulele ukuthi kuhamba kahle, singabi nandaba nalo sithandayo. uPetro-ke uyaphendula isikhathi nesikhathi uJesu ebuza ukuthi uyangithanda na Petro. Uke wabuza futhi kuPetro ngelinye ilanga uJesu ukuthi abantu bathi ngubani? UPetro ophendulayo, abafundi bekhona
abanye besho ezinye izinto. Kodwa uPetro waphendula ngqo. uJesu wasithi awuvelanga wazazela, ngoba uPetro kusho ukuthi wayenakho ukujula, wayejula othandweni likaJesu. Namhlanje sizokhuluma ngalokhu kulandela uJesu noma ngabe kunjani. Athi umhlabeleli wecilongo, ngicabanga ukuthi ubani 104 yini, athi noma ameva ngiwanyathela angwanaki. Uyazi ukuthi endleleni uhamba ulandela uJesu kuneyinhlupheko ozohlangana nazo, kunezimo ezizokwenza ukuthi indlela ibe nzima kakhulu. Kodwa ulandela noma kungaba khona izinto ezizokudonsa. Enhlizweni yami ngithe mangifunda lelizwe nginikezwe le message, kwavele kwabuya iy'ngane ukuthi iy'ngane zethu ziyadisturb. uPetro simbone ethikaziseka ukuthi uJesu usho kuye ukuthi akamlandele, kodwa nalo mfundi amthandayo uJesu useyalandela. Kuleyo ndawana nje siyathola ukuphazamiseka kwengqondo kancane kaPetro. Injalo lento siyibona emabandleni namhlanje. Uma ngabe ibandla likhonza uNkulunkulu, kuba khona iy'nkulumo zokuthi sebekholwa kakhulu, sebezenza bakholwa kakhulu. Kanti kuJesu siyafana. uJesu uke waba nabafundi abakhetha ukumlandela. Kuyena babefana, kodwa wayebazi ubuthakathaka babo bonke ngamunye ngamunye. Abanye wayengadingi ngisho ukubaqinisa, ngoba wayazi ukuthi isilinganiso sabo sokukholwa singakanani. Kodwa abanye wayedinga ukubaqinisa, bafundise njalo njalo njengoPetro, ngoba wayazi, wayeseshilo ukuthi phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla la. Wayazi ukuthi mangiqinisa la kuzokwakheka ibandla. Kungalokho kuthi mangabe kuphenduka umuntu wezizwe ahambe, kufanele ukuthi akuhambe uPetro. Masifunda kwizenzo, kwafanele ukuthi akahambe uPetro aye endlini yalo muntu wezizwe owayephenduka. Manje ngiyabheka nje ukuthi uJesu mayethi mlandele, usuke azi ukuthi uzobe ehamba phambi kwakho, wena uzobeka amehlo akho kuye. Akukho kudinga ukukhathaza. Indlela aphendula ngayo uPetro lapha ya kuverse 22, hayi uverse 22, uverse 22. Uthi uma ngabe ngithanda ukuthi lo ahlale ngize ngifike, pho kuyini kuwe lokho? Kukuthinta ngaphi? Kukuthinta ngaphi ukuthi uNkulunkulu umbizile nalo nomzalwane ukuthi enze umsebenzi ofanayo nawakho? Kukuthinta ngaphi ukuthi usungaze ukhathazeke ukuthi nangu naye uyalandela, ngoba phela nilandela uJesu? Siyayibona lento emabandleni, siyaxekana. Leli bandla ligxeka leliyana, leliyana ligxeka leliyana. Abanye abasakhulumisani ngoba usuthatha abazalwane ngapha, abanye sebefuna ukubulalana ngenxa yokuthi usuwena abazalwane sebephume ngapha beza ngapha. Kanti silandela abani? Silandela uJesu bazalwane. Singasusa amehlo ethu kuJesu. Pho kuyini? Kuyini uma ngabe lo elandela naye? Ngoba naye angazi ngizothi yini idestiny. Unesiphetho sakhe asimiselwe. Unesiphetho nje sakhe asimiselwe. Omunye uthi ephenduka namhlanje, iNkosi imlande nakhona namhlanje. Omunye aphenduke namhlanje, aphile iminyaka eminingi, iphindaphindwe iminyaka yakhe, kade esevuke ekufeni, iphindaphindwe iminyaka yakhe ngoba usemukela uJesu, ulandela uJesu. Isikole uJesu asibekile ukuthi akasikhave, kumele akasikhave. Ngikhumbula umfowethu engimelamayo, angiyikhohlwa lento, hlezi ngiyikhumbula.
umfowethu esegula esesibhedlela, mangimvakashela sikhuleke, sifundizwe sikhuleke, abesethi ngelinye ilanga impilo yakhe vele yayicaca ukuthi ayisezu-reverse. Athi yazi ukuthini, angikwesabi ukufa, kodwa ngibheka nje iminyaka yami engidlale ngayo, ukuba bengisheshile ngayiqala le mpilo emnandi kangaka enokuthula, ngabe kuningi engikwenzile. Siphiwe ithuba namhlanje, ngihlezi ngikhumbula lento, ihlezi ngithinta emoyeni. Sike sayixoxa nje ey'nsukwini nomzala wami, naye ayisho kuyena into enjalo. So sengiyayibuka nje lento ukuthi bazalwane, asimbheke uJesu, simlandele. Asimlandeli-ke ngoba kukuhle bazalwane, ngoba kumnandi, ngoba kuvuma kithi emoyeni. Uthi ngilandele, uthi kuPetro akamlandele usaya ekukhashelweni, uthi kuPetro akamlandele anganaki ezinye izinto. Uma ngabe sibheka ufunda mangabe uJesu lapha ebanjwa, sesiqalile, kufanele ngabe sesizoqala ngesonto elizayo sifunde izinto, iy'nkonzo ze-Via Dolorosa, ukuthi la uJesu adlula khona eyekhashelweni. Kuthiwa uPetro uyena futhi owahosha inkemba, wagenca indlebe yebutho elalizobamba uJesu. UPetro wayekwazi ukuqalaza, amehlo akhe ayeqalaza. Kanti uJesu uthi bheka mina. Kulapho-ke uJesu ethi kuPetro, suka phambi kwami Sathane. Uthatha indlebe uyayiphindisa. Okungukuthi uPetro kwakungafanele azame ukumlwela uJesu. Athi ohlabelela kahle wayingabiza iy'ngelosi eziyizinkulungwane zizomvikela. Kodwa wahamba ngoba wayemiselwe. Mhlawumbe isimo ubhekene naso namhlanje, isimo esikwenza ukuthi uhlekwe nayizwe, kodwa umiselwe ukuhamba kuso. Uthi uJesu ngilandele. uJesu azange ahambe kamnandi, wahlupheka. Uma singabahlanganyeli ney'nhlupheko zikaJesu, asizukuphila kahle emhlabeni, akuzukuba mnandi. Ngesinye isikhathi kube ngazuthi indlu uphahla lu-upside down, uze ungazuthi liwela phezu kwakho, lungaweli phezu kwakho. Susa amehlo akho kulolu phahla, ulandele uJesu. Ngike ngaba umuntu ohlushwa yisiyezi kakhulu. Bengithi uma ngilala phansi kungathi umbhede uyazungeza, uthi uyazungeza umbhede uthi. Ukuze ngingaboni ukuzungeza bengivala amehlo, ukuthi ngiwafikse ebumnyameni, amehlo ami ngingayiboni lento eyenzekayo. So uma sifikisa amehlo ethu, sigxilisa amehlo ethu kuJesu, sizolandela yena. Ukubone uma uhamba emnyameni, kumnyama sekuhlwile, kube khona ithoshi, umuntu mhlambe into ekhanyayo phambili, uqonda kuyo. Noma ngabe sekuney'sele phansi uyakhilikithela, kodwa amehlo akho uwabheke kulokhu kukhanya ukuthi akungagudluka, kungapheli emehlweni ami. Injalo indaba kaJesu. Sibhekise amehlo ethu kuye, sihambe siye kuye, siye la eya khona, noma ngabe kunzima kangakanani. Ingakho phela masihlatshwa nangameva, uyena opholisa iy'nyawo. Uthola ukuthi mhlawumbe uphelelwa yiyo yonke into. Ngikhuluma ngento engiyaziyo, phele yonke into. Uvula ikhabethe likubheke lingenalutho. Uthi udumisa imoto, ubona igesi kuvela ilambe elibovu. Kuphele yonke into. Uze uqala udayise okukhona. Kodwa uma ubeka amehlo akho kuJesu, isuke ikhona impumelelo phambili. Bazalwane, asingasisusa amehlo ethu. Kuyini pho? Usho njalo uJesu. Uthi kuyini pho? Ukuhlupheka kwesikhashana. Sizodlula kukho. Sibonile indlela yabantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe. Iy'nhlupho abahlangana nazo. Singasayi-ke kubona-ke. Kodwa bagcina befikile ezweni zesithembiso.
Singasayi-ke kubona-ke abafundi, namba abafundi, sibonile iy'nhlupho abahlangabezene nazo. Sibonile konke, and uJesu uyaprova, uyalimela izwi lakhe. Uthi kuzoba yini pho uma ngabe ngikhetha mina ukuthi angafi kuze kufike inkazimulo kaNkulunkulu ngaleso sikhathi, kuze umbuso kaNkulunkulu uze. Kuyini pho komunye umuntu? Ingoba isiphetho sethu asifani, isilinganiso sokukholwa kwethu asifani, kodwa simele ukulandela uJesu kunjalo. Ngiyayithanda into ayishoyo uJesu kuPetro, uma uPetro ethi, Nkosi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. uPetro uyazi ukuthi uJesu obonayo ngaphakathi, angasho ngomlomo, bakholwa abantu. Kuyini ukuzuza izwe lonke, ulahlekelwe ukuphila kwakho? Ungakhohlisa ngomlomo uthi ngiyamthanda uJesu, ngiyamphilela uJesu, ngiyamlandela uJesu. Kodwa uJesu ebebona elokhu ebuzile ukuthi uyangithanda na? Kube khona inkathazo evelayo endleleni, abuze uJesu, uyangithanda na? Ubese uyaqala wena uthi, hayi bazalwane, hayi angisazi nje, sengiyadideka. Cha, msukudideka, bheka uJesu, msukubabheka abantu. Kunento uma ngabe uwumbelethisi oyenzayo, uma ngabe uzotetisa umama. Uyazi ukuthi ingqondo iyaguqulwa, ukhohlwe umama, uconcentrate kulo muntu ozayo ukuthi akaphile lo. Hayi ngoba ungafuni umama aphile, kodwa kusuke kubalulekile ngaleso sikhathi ukuthi angabi bikho lutho olwenzeka kulo, ngoba lo omdala unendlela yokulwa, unendlela yokumela ubuhlungu, unendlela yokuthi alekelele ekwenzekeni kwalo msebenzi, kodwa lo ozayo akanayo indlela. So ingqondo iyashintsha, ubheke la. Kungathiwa nanku uswidi, kungathiwa nakho ukudla, kungathiwa nakho i-building iliwa, kodwa wena uyobula kulo muntu. Injalo indaba kaJesu. Ebuhlungwini esidlula kubo asingaphazamiseki, ebukhazikazini obusemaceleni asingathikamezeki, siqalaze. Ufuna eduke phambi kwethu, ngoba ufuna sidukelwe indlela thina, singasaboni ukuthi uJesu uhambephi. Kanti umuntu uma umlandela, kufanele la inyathele khona usheshe unyathele nawe, ulandele eduzane. Ngoba uma ulandela kude, kune-possibility yokuthi acwile ehlelweni ungasamboni. Bazalwane, angazi ukuthi leli zwi liqondene nobani, kodwa sonke siyadinga ukumlandela uJesu, silandele yena yedwa nje. Ebuhleni noma ebubini, ebunzimeni noma ekujabuleni, osizini noma ekuphileni okumnandi, ebucebini noma ebuphofini, siyadinga. Zithi ziwa izinto, ziphele izinto zethu esiyithandayo neziyigugu, zidilika, kodwa simlandele uJesu. Ngike ngakhuluma nomunye umzalwane, angazi noma bekubufakazi noma bekuyini, kodwa khona engike ngahlangana nakho ukuthi kuye kwadilika izinto ebeziyigugu kuye, izinto abengakwazi nje nanokuthi anyakaze uma ngabe zingekho eduze kwakhe, kodwa wakhetha ukulandela uJesu, ukuthi okuwayo akuwe, akudingeki ekudeni bendlela. Athi-ke uJesu ezwini lakhe, uNkulunkulu ezwini lakhe, athi aniyokuphatha najazi lokuphendulela, angeke niphathe. Uma uJesu usifuna sinjalo bazalwane, akadingi ukuthi sibe nezinto ezizosisinda endleleni, nhlobo. Usifuna sinjalo. Angeke siphathe ngisho ama-suitcase ukulandela uJesu. Akadingi ukuthi sidonse i-suitcase silandele uJesu, cha. Udinga ukuthi size nje sinjalo, silandele yena. Uma ngabe gijima sigijime, uma eshesha sisheshe, uma ehamba kancane sihambe kancane, ngoba siyamlandela bazalwane, silandela yena.
ake siyibhekise lento siyibhekise empilweni zethu ukuthi wabe wamlandela yini umuntu emall kunesixuku, akakaze akudukele yini, mhlambe uzophinde uyomthola ngesinye isikhathi. Kodwa uJesu akadukelanga, uhamba endleleni straight ngoba uyena uqoba indlela. Uyazi ukuthi uyena uqoba indlela, uma uhamba uma ulandela yena uhamba endleleni, indlela eyapi bazalwane, indlela eyekhaya. Asakhile la konke okunye kuyize, asimlandele uJesu, simlandele ngeqiniso, singavumi ukuphazamiseka. Ngike ngabheka indaba yezingane, izingane uyabona nje unkosikazi kaLothi sesixwayisiwe bazalwane eBhayibhelini kakhulu. Unkosikazi kaLothi wayefika esikhathini esinjengalesi, cabanga-ke ehamba nazo izingane zakhe, kodwa kusela abakhwenyana emuva. Useyaphenduka ubheke emuva, kuthiwe kungaphenduka kubheke emuva. Hey bazalwane, sinenkinga thina, ikakhulukazi thina abantu besifazane, sinenkinga. Amasu bathi abadala, amasu esisu. Sinenkinga, siyazwela. Uzwele noma kungasafanele uzwele. Uyabona indaba yankosikazi kaLothi iyisifundo sokuthi ilowo nalowo mzalwane akalandele uJesu yena yedwa, angawasusa amehlo akhe kuye. Funa uphenduke isituli sikaSawoti, funa ungabi yilutho, funa ungabi yilutho, ungasafikanga ekhaya, usungasenalo nemuva. Bazalwane, sikhulumile kubantu, sabatshela ukuthi sikhethe uJesu, sasho ukuthi siyaphuma ezintweni zezwe. Uma ngabe usuhluleka-ke ukulandela, usuzophindelaphi? Usuzobathathaphi ozophila nabo? Asiqapheleni singadukiswa, Inkosi khona. Ngiyathanda-ke khona izwi engithe ngahlangana nalo elilapha encwadini kaLuka, kuLuke 9 uverse 44, uthi khwezani lawo mazwi endlebeni zenu, ngokuba indodana yomuntu iza kukhashelwa ezandleni zabantu. Angisasho-ke mina this last part ukuthi indodana yomuntu izokhashelwa. Ngithi asiwakhweze la mazwi endlebeni zethu, sihlale sinakho emqondweni yethu ukuthi silandele uJesu, simlandela ngisho ey'nhluphekweni, simlandela ngisho ebumnandini. Makumnandi ngaphakathi kithi, simlandele uJesu. Noma ngabe sisosizini, usiza lungasenzi sidideke bazalwane. Usiza kusilo lokusidida, usizo lokusiqinisa lusiqondise, usizo lokusigcina sisendleleni efanele. Inhlupheko akuzona ezokusikhipha endleleni yokulandela uJesu. Inhlupheko ngezokusiqinisa ukuze kushiwo nakuwe mzalwane kuthi ngobani labo abambethe ingubo ezimhlophe. Ophendulayo athi abaphuma esizini emhlabeni bahlanzile iy'ngubo zabo, bamlandelile uJesu, bahambile endleleni, baze bayofika eGolgotha, zahlanzwa iy'ngubo zabo egazini lewundlu. Akungabi bikho okuzosicindezela bazalwane, angabi bikho okuzosidida. Yebo kuzofika mhlawumbe kube kuningi ngesikhathi esisodwa, kodwa ukhona yena, liyaphuma ilanga lolungiso every day. Uthi uma uvuka ubone kusa, nakwakho kusa, kungaqhubeki kube mnyama kube kodwa sekuwu-10 ekuseni, uthi Nkosi uyaphila, uthi ngiyakubonga Nkosi, nakumina lisile ilanga, luqalile usuku. Ukuthi uhlangana nani osukwini, landela uJesu. Uma ngabe uJesu edlulile kuloku kuhlupheka, uzodlula nawe ngoba ulandela inkosi enqobayo, Jesu Kristu inkosi. Sikhuleke. Siyabonga Nkosi Jesu izwi lakho ntambama. Siyabonga Nkosi, khuluma ngalo enhlizweni zethu. Siphe Nkosi ukuqonda, siphe ukuphokophela, siphe ukuqinisela, usiphe Nkosi ukuthobeka
esikudingayo. Uma singamelani nawe ngeke siphoqozwe yilutho, kodwa uma sithoba Nkosi konke kuyawudlula, siqhubeke nohambo. Sisizeke Nkosi, kungumusa nokuthi sisakhona. Siyabonga uNkulunkulu wethu, kuningi usidlulisile kukho. Uma sibala kusukela ebuncaneni siyamangala. Siyayithola Nkosi ukuthi ngempela singabavikelekile kuze kube la. Udumo lungolwakho lukufanele, nezibongo zifanele wena. Qinisa-ke Nkosi abantwana bakho ngamunye ngamunye abadlula kuzo zonke izimo ababhekene nazo, kakhulu labo Nkosi ababizwa ngegama lakho, ikakhulu labo Nkosi abakuthandayo, ikakhulukazi Nkosi yami laba bavumile ngemlomo yabo, bakholwe enhlizweni zabo ukuthi wena Jesu Kristu uyinkosi. Bapha amandla okunqoba, kubapha ukuthula emphefumulweni, kuthi kwenzeke okwenzekayo, kodwa bathi ngiyazi umhlengi uyaphila. Besho njengoJobe, ngoba Nkosi wena uzobahlenga sekwenzeke konke futhi. Uwena uqobo oyobusa ubabiza uthi ngenani ekuphileni okuphakade enikumiseleyo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ududuze ilona lo ukhathazekile. Wena ofinyelele ekujuleni enhliziyweni yomuntu. Asinawo amandla thina sikwazi ukuthinta ey'nhliziyweni zabantu, kodwa wena uyafinyelela phakathi uyithinte, umduduze. Nabanovalo bapha isibindi, nabaphelelwa ngamandla ubandisele ikhwepha. Siyacela Nkosi ukuthi izwi lakhe lithi siyawukhuphuka njengey'nkozi, sihambe singaphela amandla, silibone lenzeka nakithi nakuso lesi sizukulwane, ngegama elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, bazalwane, ngiyaxolisa. Iye yanqamuka nje le VN, so azongena futhi abe mabili. Ngiphinde ngixolise ngesonto elidlulile, ngathi uma ngithumela iVN ngifakile ivesi leli engase ngilikhohliwe, ngathi uma ngiqeda nje uNkulunkulu wangikhumbuza lona ngalifaka. Kwasekuthi-ke ubaba esethumela wangabe esakhumbula ukuthi alifake yena. Ngangibhalile nje ngenzansi, ngabhala ngathi uJesu Kristu inkosi, bazalwane, ivesi uTimotheo wesibili chapter 3 verse 16, ngiyabonga. Kusho ukuthi wangabe sakufaka lokho. Ngiyabonga kakhulu-ke kubazalwane abangithumelele bengikhumbuza. Ngiyabonga kakhulu. uTimotheo wesibili chapter 3 verse 16. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Inkosi yomusa inibusise. Sengathi singahlala njalo silifunda izwi ukuze sizokhumbuzana futhi sikhweze ey'ndlebeni zethu, njengoba isho incwadi kaLuka ukuthi asilikhweze izwi. Siyeza isikhathi la kuzodinga ukuthi sibhodle sikudlile bazalwane. Sesingasavunyelwa ukuphatha iBhayibheli, sesingasavunyelwa ukufunda iBhayibheli. Siyambonga kuNkulunkulu ngethuba, uJesu Kristu inkosi. Amen.